nje indawo beningekho kuyona uzukhohlwe na ukuthi ubumbuzeni kodwa ke mina we won't be able to come to Joburg ngoba even ibhanoyi engiligibelayo ngiyengibacela ukuthi bangadluli ngaseGoli iGoli angikakaxoli ngalo la ngihlukumeza angikho happy ngabantu baseThekwini abahamba bayosebenza eGoli makushaya uDisemba kulokuthiwa liyehla iGoli nabo bafika behlile kwabona emzimbeni nesimo sempilo sisuke sehlile mina nginomalume wami owahambe eGoli sazi ukuthi eGoli kumbiwa imali kunemali so ngiyasaba ukuthi mase eGoli nizothenga ngani amathikithi eshow ngoba phela anikho ko Saudi Arabia njengombali eGoli njengoba manibuya ngoJanuary nithe nisitshontshele oanyanisi nikuphindela nabe eGoli mina umalume wami washonela eGoli sahamba siyomlanda umalume saqasha itruck siyomlanda nezimpahla zakhe safika uMantras nesagila neskipa sePirates angiyazi lento enihlalele eGoli buyani nize ekhaya sonenzela amahlaya nizohleka ngoba lento esenihlalele eGoli ayisekho iGoli laphela neapartheid lento yeGoli nje ayisekho umuntu ahlala eGoli u10 years uhlula na ukuthenga imbuzi emakhaya akanayo imbuzi akanayo ngisho inkukhu kodwa uhlala eGoli bazoyithenga kanjani ngoba basuke bethi mara le Goli basuke bethi banamajaridi nginamajaridi ayi3 la amanye amabili ngirentisile ngawo basuke bethi into zabo iseGoli le mizi yakhona ngathi ungayiphephetha indiza iwona majalidi lawo yabo Thandiswa yabona nje mina one thing I will tell you about kwaMashu futhi kumlando ba ne festival 4360 it represents i-postcode yakwaMashu khona lezi zinto zenza seGoli so I grew up in the dusty street asinawo yithini imigaqo edusty into enayisibuyela nayo nje futhi angithule nje ngeGoli ngoba ngizokhala Jobe Ndabeni akhona amathikithi kumanje ayathengwa nangu nje umbaliza kade wathenga nangu ubani omunye kade ethenga amathikithi